sure. Ngiyabingelela. Igama uXolani wakankosi Sibongo. Owaziwa ngaka JBX as a stage name. Engakusho nje mina, kuningi kakhulu engikufundile la ekhaya eNdonsa. Since ngifike last year. Ngifike kwami last year bengizokwenza idrama. Ukuthi ke kunalento engayibamba from ngisemncane ukuthi idrama vele no music kuyahambiselana. So ngathi uma ngifika la ngaphakathi ngabona ukuthi khona no music. Ngizawuyeka impela ngonyaka ozayo ngisahamba. Ngizophinde futhi ngenze music. Ngiqanhla ke ngagcineka ngaze ngalibamba iclass la ka music. So since ngika music kuningi engikufundile when it comes to theory. Angifuni ukubala kakhulu izinto ozakwethu sebeyibalile kodwa nje when it comes to artist ngifunde ukuthi iartist as an artist kumele ube neimage yakho nje relevant for wena as an artist according igender le okuyona. Nanokuthi kunezinto ezincane ezishayayo uma uyiartist kodwa abantu abaningi abangayinakile mhlawumbe izinto ezifana nesikhathi mhlawumbe when it comes to ama performance mhlawumbe ama gig kube ukuyithoba noma mhlawumbe ukuzehlisa ukusebenzisana nje nabanye abantu kungezinye zezinto ezibalekile uma uyiartist ukuthi uzinake ukuze uzokwazi ukuthi uqhubekele phambili. Bese so music then bese kuba indaba ye-key. Uma ukhuluma ngomusic, ku-music mina benga understand ukuthi i-key yini bengihlezi ngizwe nje ukuthi okay khona i-key okuthiwa ukuthi but ngokwami ngazi ukuthi u-key lo nje okushuda eminyaka. So ngathola ukuthi ke nala kwa music ingoma iba ne-key ukuthi khona C D E F G A B C kanjalo. So ngakwazi ukufunda konke lokho ukuthi na ku music ikhona into ekuthiwa i-key uyithola kanjena kahle kahle uma ukhuluma nje ngomusic usuke ukhuluma ngani kahle kahle because baningi abantu abayitshela ukuthi umusic bayawazi kanti umusic mina ngu-understand ngalendlela ukuthi akusiyo lento besicabanga ukuthi kuyiyona because kunomehluko phakathi music nokuhlabelela. So abantu bathatha ukuhlabelela mase bethi umusic lo kanti umusic ufuna ungene deep to wona ukuze uzokwazi ukuthi uunderstand uqonde kahle. So far nje engathi ngifisa ukuachieve nje kusuka manje as an artist uJBX elisavuka vele ngiyafisa ukuthi nami ngithola ama gigs as an artist because izinto eziningi vele uma uzenza manje seyifuna imali. Since ngiseklassini la music ngikwazile ukuthi ngiachieve ukuthi ngirebuild my own company relevant juu lama course engwenzayo okumusic no drama. So ngakwazi ukuthi ngivule and then ngiregister ikwazi ukuthi ioperate ime. So nje ukuphuma kwami la ngiyozama ukuthi ngimise yona ngikwazi ukuthi ngisebenzisane namanye ama colleagues esingakwazi sisebenzisane wona for business. Nanokuthi ke awukwazi ukuthi ube umholi ungaholwanga. So I'm willing ukuthi nami mhlawumbe ngithole mhlawumbe esinye isikole engaqala kusona ngithi assist abanye abafundi mhlawumbe abasakhula endimeni ngikwazi ukuthi ngibathuthukise kuleli level abakulo then ngikwazi ukuthi nami ngithole awami amandla ukuthi ngimise eyami company because izinto eziningi esikhathini samanje seyifuna imali. So uma ungenayo imali ayikho into ongakhona ukuyenza. So imali iyadingeka. Then okunye engakubala ukuthi nje as an artist kuyafuneka ukuthi ube nawo umoya wokubekezela ukuze uzokwazi ukuthi uphumelele kuyo yonke into oyenzayo. Nanokuthi ke ukubekezela kuzala impumelelo futhi noma usuphumelele usufikile la office ukuya khona la ukuyibona khona ungalenzi iphutha lokuthi bese uyaphakama mhlawumbe uyibona usungcono kubanye abantu mhlawumbe osebenzisana nabo noma osondelene nabo ngoba lokho kuphinde kukulimaze futhi ungasakwazi ukuthi uqhubeke ngalendlela le wena ufuna ukuthi uyibone usulapha yakho. Nice, shayezandla. Next person.